Abameli bakaMokgosi namhlanje batshele inkantolo ukuthi kubalulekile ukuba ihlinzeke amagama ofakazi ukuze bekwazi ukulungiselela amacala. It is important that the accused person knows the names of his accusers or these particular witnesses. There is no specific threat, Your Worship. And we are submitting, Your Worship, that the state's refusal and actually them ignoring our email on the 15th of July, wherein we were actually indicating that there is no provision in law that actually allows them to actually redact these particular statements and not provide us with the names of the witnesses. UMokgosi usolwa umbuso ngokwesabiso omunye wofakazi emva kokuthi unkosikazi wakhe evakashele emzini walofakazi emva kokuba ikheli lakhe lidalulwe enkantolo. Icala lihlehliselwe umhla zingama-20 kwephezulu. Kusenjalo libuyele enkantolo ephakeme yaseMpumalanga icala labasolwa abathathu ekubulaweni kukaJabulile Dlamini eBarberton eMpumalanga. Kuleli icala kusolwa ukuthi uDlamini wabulawelwa umshwalense kanti kulabasolwa kubalwa namadodakazi akhe amabili uPenelope kanye noNonhlanhla Mthunywa. Kubika ukuthi uDlamini wadlwengulwa ngaphambi kokuba abulawe ngonyaka u-2020. Isidumbu sakhe salahlwa eceleni komgwaqo. Icala liyahlehliswa kufikela kusasa ngoba abameli benu bathi basathanda ukuthi bazobonisana nani ngokunye lokho kuzoyenza ukuthi kungabi nesidingo sokuthi ofakazi babe baningi. Ekuqaleni kuka-2024, inkantolo ephakeme yaseMpumalanga yagwebe yodwa yalamadodakazi kamufi uNonhlanhla Mthunywa iminyaka engama-20 ejele kulandela ukuba ingene esivumelwaneni nombuso. Amacala ababhekene nawo abasolwa elokubulala, elokuzama ukubulala, elokudlwengula kanye nelokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho. Icala lizoqala ukuqulwa kusasa kanti kulindeleke ukuba abantu abangama-20 bethule ubufakazi.